ngiyayikhetha inkosi yasePhakameni. Bantwana abahle basezulwini, ngiyaxolisa enkosini uma ngibuyela phansi. Bekethi mhlawumbe ngizawufunda kuphela. Cela inkosi yami ngithethelele. Unazaretha amahle enkosini, ngizocela kuNkulunkulu ongithumile mhlawumbe amazwi ukukulaza kwePawulo bangakhuluma phakathi kwenu ungakawakhulumi. Ngicela ukufunda incwadi engicela ukuyifunda ngeyabasefesi besine, abasefesi 4. Ngifunde ivesi lamashumi 25. Ngiyayivama njalo incwadi uba ngiyifunde ngoba ngibone khathi esiningi ukuthi sengathi ikhuluma nami ekuhambeni kwami okugwegwile noma khalele naye lokho singamalungu alekeneyo. Ngicela futhi ma inkosi ingivumela bengicela ukufuna incwadi kaMateyu yeshumi. Incwadi yeshumi ngiqale evesini lokuqala. Yona ke ifundeka kanje. Wabiza abafundi bakhe abayishumi 12 wabanika amandla ukuba bakhiphe omoya ababi, baphilise izifo zonke nokugula konke. Seqele lapho na emashumi 22 kuso futhi isahluko esifanayo. Ithi lapha na niyakuzondwa abantu bonke ngegama lami, kodwa oqina kuze kube sekupheleni uyakusindiswa. Amen. Ngicela futhi uba uNkulunkulu angipha amazwi ngithi ngengoma yamashumi 28. Oh Yeza, oh Yeza, ah oh Msha.
lami ukuba izwi lamazwi lingithume. Ngiyacela ukuba uNkulunkulu omkhulu wasekuphakameni angiphe lawo mazwi afisa ngiwakhulume phakathi kwabangcwele bakhe. Lo mhlangano uyasinda kakhulu. Lo mhlangano kaJulayi uyasinda kakhulu. Ngiyangithi ngiyabheka ngibone ngizeya. Ngingazi uma ngifanele yini ukuma phambi kwenkosi yasekuphakameni. Naphakathi komkhandlo omkhulu kangaka wasezulwini. Kungako sekwaba ngathi itemu lami lokuthi le ndaba yasekuphakameni inkulu yayifanele abantu abadala. Abangqondo yabo seyimi ayisabambi lapha nalapha ya. Abangqondo yabo seyayicabanga ijule. Ifudisise indaba kaNkulunkulu lo wasekuphakameni. Ngiyanibongela abantwana abahle basezulwini. Uma uNkulunkulu enibizile nisuka emazweni akude kangaka. Nashiya amakhaya. Nashiya nezimpahla zenu ezindle. Nashiya namasimu enu okudla. Nakhetha ulandela uphunge lihle. Ngikhumbula ngesinye isikhathi kwake uthi abazali bami mabeze emhlanganweni. Mhlambe ngisele kunezinkomo ngilusile ekhaya bese bebuza omakhelwane hawu mfana. Onyoko laba baphila nje emakhanda. Bangahamba bashiya umuzi kanje kayihlo nawe neinkomo zodwa uthi abagula onyoko emakhanda. Ngangiyingane ngithi angazi. Mhlambe nathi ngobuhlungu lebenhliziyo kwami ngisele ngedwa ngangase ngisho kanje ukuthi uma ngabagula. Bashiya imbhede kithi ingake emihle ikhona. Bashiya nayo into labelo behamba namagodo namnyama nakwenze njani. Abantu bayebona leyo ndaba. Babenzwa ukuthi babe sabanjiwe. Bangayibona indaba enkulu esiphambi kwayo hlobo zazo. Ingakho uShembe wathi umhlabeni wakhe namuhla basabanjiwe bagcinelwe umnya bakhululekile basezulwini kukhona into eyayifike ngiyangizwa baba ukhubisa ethi kuvula amakhabela. Ngiyabona ukuthi sekufike isikhathi lapho inkosi ithi ngikhulume khona. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ePhakameni
kwakhona inkosikazi eyayilapha kwadlala indoda. Le nkosikazi angazi eswa ngaphi nezwe ngapha ngasemapondweni. Ithola imithwalo yayo ize ephakameni kuyinhlangano kaJanuwari. Mayise station lapho yayigibela khona base beyithuka abantu ukuthi izompintsha la nabhotshwana amnyama wathola unkosikazi wayisafa zobanga ukuhlupha la uzobanga iphunga lapho akawashiwe nje nezitofana ezimnyamana suka la bamphusha isitimela sasuka samshiya sasisinye isitimela waze wala station akaza agibela kwasakusasa walindela wafika esinye baphinda abafika bamthuka futhi bathi uyakushembe inganishembe wandiza uyoza lokushembe angazi undiza kuyini kubantu angazi ukuthi bawundizile kanti sekuzoba isono ongakhulunywa ngaso imihlaba yonke iminyaka yonke khona manje mangase unkukula ngivamaphiko ngidize ngiye lapha emthethweni sengase ngibe necala uthi yona nomvuzo kwandiza ngoneni koma ngidizile uthi lo nkosikazi bamthuka uthi wasecabanga ukuthi hayi makahambe ngezinyawo wesiwa ngapha ngasemapondweni wahamba ngeenyawo wahlwa endleleni uthi walala komnye kwathi angela komnye umuzi uthi uyalala khona wathi ngicela indawo kulala hawu mama uyapho ngiye kuphakame bathi hayi suka kanti uyakwashembe suka waqhubeka lo nkosikazi wayizama indlela waze wafika ekuphakameni wayeqoqela omama komama ngco ukhokhela phambili wakutholompi nabanye uthi ngiyo ngifela nje ngifika ebuhlungu sengiyagula ngihamba indawo yonke ngeenyawo ngize kuphakameni uthi lo mama nginomuzi makhosikazi ekuphakameni nginekhaya lami mina wami wangishiya nginomuzi neinkomo lezimbuzi angisole lutho kodwa kunye ngikufunayo ngifuna uthando lukaShembe njengoba ngizela ephakameni nje ngifuna uthando lukaShembe malungasuki kimi uthela nkosikazi sengifike wasiyagula omama babe umbone edokotweni wasiyagula agula insukwana yasiyangena inkosi enkulu esiphakameni angaze isuka kwephi indawo bambika ababa nesihle inkosi ngona unkosikazi la ukuthiwa umamyende uyagula kakhulu inkosi uhambe ngeenyawo esiwa ngapha emapondweni inkosi hawu unenhlanhla yakasho inkosi ukuthi hawu labantu babi yathi hawu unenhlanhla laba bantu bebemvela umnyango wezulu laba bantu bebemvulela umnyango akabonanga yena bebemvulela umnyango wezulu namuhla uzongena ekhaya egijima uma ibuya umama umkhokheli umama umatriza wakambatha ebeka lo daba kumama lo uthi ithe inkosi umntanami uzohamba kahle uma uhamba la bantu bakwenzela ukhiye ongena ekhaya wasehalisa lokho egula wahalisa kanti isikhathi umphefumulo wakho uzophuma ngaso hlobo zami nkosini wayefuna indlela yokuya ekhaya efuna uthando lolu uthando olusibizile emakhaya sonke ngabanye angikholwa ukuthi njengoba sina kanje besinemali sonke basize phambi kaNkulunkulu besingenamali besingenalutho kodwa sizikhandlile mhlawumbe umuntu ayiselembuzi yakho kugcina omunye nangenkomo yakho kuphela kwayo omunye wabamba amatoho lapha ezimobeni efuna uzakushembe kodwa ngibe nombuzo wabantwana abahle basekuphakameni ukuthi lo kulangazela kwethu okungaka sesifikileke phambi kaNkulunkulu sizotholana uzathi mawubuyela emva ekhaya uzobuya uphetheni kambe igama lami lizolodwa yini
Sengihambele endaweni engangiza uNkulunkulu osephakameni. Mase ngibele emakhaya, sengibele ekhaya, ngizolotshwa ukuthi bengikhona kuJulayi. Noma sengithe mangifika ngase ngiyaphambana nentando kaNkulunkulu. Ngaba the ngiyakhuzwa ngaze ngakhuzeka. Kodwa hayi musuhlala ngahlala ngenkani. Hayi musungenela ngangena ngenkani. Ngikhuluma nje ukhona indaba engifuna ukuyisho noma imuntu ngizoyisho. Umthetho walapha ekhaya waleli bandla awuvumile ukuthi singene ethempelini insimbi engakhalile. Umthetho waleli bandla awusivumele ukuthi singene sihlale ethempelini insimbi engakakhali. Uthi umthetho uhlale ngaphandle kukhala insimbi sesiyangena ngaphakathi. Sesidesa misa amaphoyisa ngaphandle, amaphoyisa njalo ngexoza bashumayeli imani nikhuza abantu bangangeni. Kodwa bangena ngenkanga abantu. Lo muntu usuka le enkaneko noma ezansi neze ngenkulu imali uze kushema uyafika lo senenkanga. Mathi yakhuzwa hayi ngiyeka phansi wena. Lena kuba into encane kakhulu ayinkulu kakhulu. Uba nje umthetho siwuhloniphe kaNkulunkulu akuyonto enkulu leyo. Lapha ngaphandle kuyakhiwa amadokodo wonke umuzi. Ikhulumile inkosi yamaqadi ngoba unyaka yathi ngimemezela ngisho ukuthi abantu mabakhe la ngaphansi komuzi kaNkulunkulu bangakhokhi imali. Ithi inkosi esizwe amaqadi abakha abantu emzini kaNkulunkulu ngoba inkosi isihleli phakathi komuzi kaNkulunkulu. Abakha abantu amadokodo bangakhokhi imali. Kodwa ababeki babakhokha izimali. Sikwazi kanjani lokho? Mase kufika icala sebangisiza, sebangijokoda. Hayi kodwa la athi mina hayi ngakhokha imali yami mina isiza sami lesi. Hayi mina ngakhokha la ngangisuki la mina. Tozana Nkosi. Kodwa sisuke emakhaya sizofuna uthando lwashela. Uzokuthola yini? Uzohlala kanjani nalo mawunjalo? Abantu abafuna uNkulunkulu bazithoba. Noma ngingakhuluma ingane encane ikhulume kimi nje ngingumfundisi ngicabanga ukuthi ngiyinto enkulu. Ithi hayi umfundisi akwenza. Kufanele bangilalele. Mathi ingane umfundisi musukwenza kufanele mangizwe angingazi uyini wena ngoba ucotshiwe. Uyini wena ngoba uyingane ngimthatha. Cha. Lapha ekhaya phambi kanjani. Uma ingikhuza ingane sengikanhlaka kufanele mangilalele bese ngibuza mntanami uthi angenze njani. Cha baba hamba la bese ngenza lokho kusho ngoba ngabangelapha nje ngizofuna umusa nothando lukaShem. Asizile ngazono esinazo ziningi izono esinazo kodwa njengoba ushebe phaka ukuthi ngiwayezela khona ngoba sinezono. Kodwa ithi inkosi ngelila ngoba nikwazi ukukholwa. Anibocela into kodwa nithi ngicele uthando. Uma ngithandaza nithi inkosi sekuphakameni ngithande nami. Nami inkosi ungiphe uthando lokukuthanda. Ngikhulume njalo ngikhumbula indaba kaGoba. Umfana Mngomezulu walapha kithi eNdwedwe. Okwafika isikhathi kuye wahlubuka lapha ebandleni. Wafikela uphelwa amandla, wafikela uphelwa uthando. Wathi hawu ngcono ngamshiya uShembe manje. Wasiyahamba ngoba wakushiya phakameni wahamba. Uthi mayekhuluma uthi ngahamba ngaphela le ngaseningizimu. Esebaleke uShembe. Uthi ngahamba ngaze ngakhathala libalele nelanga ngena phansi komuthi ngahlala emini. Uthi ngisaphumule phansi kwesihlahla lishisa ilanga uthi kwafika ubuthongwana lapha. Uthi ngase ngibona inkosi imi lapha ephakameni lethempeli eparadise. Iphethe inkonzo khona. Uthi ngase ngizizwe libuza kimi ukuthi uyabona lokho Goba na wathi yebo ngiyakubona. Uyayibona inkosi ephakameni yebo ngiyayibona. Wathi yini leno uyibona wathi ngibona izintambo. Zifana njengolwe izintambo zolwebo suke sibeni senkosi zingene kona wonke amanazareth ethempelini. Thokoza.
ungabona ngathi ngibona izintambo zifana njengotambo ngezintambo zolwembu yilowo muntu ngamunye ethempelini intambo yakhe ifuna ukushema. Uthi nami ngase ngayibone yami ngile isophameni yeqa izinkalo engifuna yaze kwaqhuma nakimi lapho ngikhona. Kwakuthami bashembe nje. Unathi mangivuka lapho ngabe ngicaba kathi angisayi phambili ngishaya ngiyaviza wasebuka ize kuphakame. Wasebuka ize kuphakame. Ngikhuluma ukuthi bantwana kuphakame kule nkonzo inkosi engiphiwe namhlanje. Angisho ukuthi asikukhumbule esikuzele emzini kaNkulunkulu. Singakhohlwa. Asikukhumbule usisusa emzini yobaba sazokhokha ukuthi sizofunana. Noma uthandaza endlini yakho, noma uthandaza esikweni, noma uthandaza ethempelini, thana inkosi nami lilobe lami igama lokuphila. Ngoba yile ukuphela afuneka into eningi. Uma lilosiwe igama lakho lokuphila, ngomhla uphela uzawungena phakathi. Ingoma ephambili ithi lo muzi yesiyalo Sikufunde nganeno kwethuna. Ubungcwele okuyinkosi ekhuluma ngakho kufanele masikufunde lapha singakayi ethuneni. Ngoba mawungenabo ubungcwele nganeno kwethuna ngale akukho lutho nalo. Awuzufunda ubungcwele ngoba usungale kwethuna. Sinamanga. Umvangeli ukhuluma kakhulu ekseni thinta zonke izinto azikhulumile ebabaza ubukhulu benkosi enkulu yasePhalamende. Ebabaza imisebenzi yenkosi esiphambi kwayo. Njengamanje ke ngifisa ukuba ngingayi ke emsebenzini kaNkulunkulu ngoba imisebenzi kaShembe leyo ayizungifaka mina ezulwini. Ukuthi ngibone inkosi ePhalamende ivusa umuntu ofile ngaloko bese ngiyezwini nachaza uzoba njalo. Uthi ngibone inkosi isukumisa isishosha akufake mina ezulwini konke lokho. Kodwa ukufaka ezulwini mina kunye kuba ngezintando kaShembe kuphela. Ukuthi ngifuna okwami ukuthi mina kulungile yini ngakimi.
ukukhuluma amanga kuyisono, isono sokulahlwa. Njengoba umhlaba unje emhlabeni nje kusuke nezindlame la emhlabeni wakithi South Africa walwiwa kakhulu, bafa abantu abanye babashiswa ngamathaya, abanye banqunywa njengezinkomo nanjengezimbuzi, babulawa ngenxa yamanga. Umuntu akubuke athi abantu bayathakaza. Besuka abantu bahlasela umuzi womuntu bawushise, kufe nengane encane encelayo engazilutho. Noma ngabe ngiyathakatha mina, le ngane yami yazima ukuthakatha kwami. Okanye mhlawumbe kusuka umuntu athi lo uyinhlangano ethile akabulawa, bese begijima abantu beyokubulala bezwa ngaloshoyo. Baphela abantu ngani enxa yamanga. Mina ngathi amahle Nkosi masiphume mangeni. Masifune iqiniso. Incwadi engifundile ithi yekahalo kwamanga. Ngoba singamalungu alekeneye ngalowo mazwi kusho ukuthi singabantwana bendoda eyodwa siyalamana. Siyeke uba sicabange ukuthi mubi lo mfowethu, mubi udade wethu. Akuzokusiza lokho. Uzosho kakhulu ukuthi mubi lo, kodwa ngeke ukufake lokho wena ezulwini. Usushilo ukuthi lo mubi kangaka wamzonda, kodwa ngeke ngalokho bese uthiwa yake ngoba nakho uthe ubani mubi unje ngenezwini ngoba cha, kufuneka intando kaShembe kuwe ukuthi wena uhamba kanjani. Sebafikile abaningi enkosini uKristu, abantu bethi inkosikazi ibhimbile yenza isono emhlabeni, yaphula umthetho wobuKristu, bayiquba balethe enkosini. Mabefika na enkosini bathi inkosi lo unesono. Umthetho kaIsrayeli awuvuma ukuthi umuntu enzele isono. Iyabuza ke inkosi ukuthi uma umuntu enzele uye wenziwe njani. Bathi inkosi uyabulawa phela ukhandwa ngamatshe. Ithi inkosi hayi ngiqinisile nami ngiyakwazi lokho ukuthi umthetho lapha ekhaya uthi uma umuntu onile ukhandwa ngamatshe. Akuvele omunye phansi ke ongenasono amkhande lo sonke sawulandela. Kwenzekani la? Kwenza akukho waqhamuka wayemsulwa. Baba sebekhumbula bo. Nami nginenkinga. Base behlakazeka bonke. Ngisho ukuthi hlobo zami Nkosini asikuthando kaShembe. Asiyeke into eziningi esiyizo. Asiyeke into eziningi nokukhuluma kuningi. Ngiyayikhuluma la ngiyeke khona ukuthi mina ngabe kuthi bakuthi ukukhuluma kwathi umuntu akhipha u10 mayikhipha izwi. Uthi uthi 10 rand. Uthi to 10 rand. Ngabe ungasoda ukukhuluma kuningi ngaphathi kwethu. Mawuzokhuluma kuqala ubuke iphakethe uthi ukhona u10 rand ephaketheni. Ngoba kunje sikhuluma mahala asikhokhi lutho. Bese siyapendana kunjani emoyeni oyingcwele masinjalo. Inkosi siyibekaphi sithi inkosi imi kanjani ngathi masinjalo thina simi kanjani. Ngiyacela hlobo zami kusuka basibuyele kuShembe ngempela. Asibuyele enkosini esiphambili ngempela. Ngelilanga ngokukhona indoda lapha eNtshanga. Ngike ngathi ukuhlala khona ngakhaya khona. Le ndoda yabahlongwa yakhe lapha na moya ngasemaromeni eFredville bayazi bangakhona. Yakhelene nomnumzana uthiwa ucele owayo okuthuma imali wena eplaza naye lapha. Iplaza lo nelenkosi yasephakameni. Ngase ngibike enkosini yasephakameni inkosi ngihlelange kule ndawo ayikho indawo okusoda akukho manaza akho thembele kho. Ithi inkosi Shumayela. Kanti sodabu inkankosi indawo ikude mangibuye thembele uthi inkosi kufanele mangiye phansi emkamathini enumber 7. Inkosi akude kakhulu la. Shumayela bazophenduka abantu. Ngangazi ukushumayela kushunyelwa kanjani. Ngase ngiphuma nomama ongizalayo sokuba sinele emzini wami. Asikhuluma wesikhuluma siqamba lawo manga saqamba sidlule siyelapha siheme. Ngani bona bazoqhamuka abantu sebakhona abantu. Sase siyasonda lapha eNtshanga. Besondele ekhaya kithi. Ngothembe sasingenalo.
yonke indoda akahlongwa kanti lo muntu ngithi umuntu nje kanti umNazaretha kodwa sawabamthuqasi khona umNazaretha sawabamthuqasi mawa asole phameni uyaphela indaba yakho ube mthuqasi usale nje ukuthi khona insana zikaShembe sikuwe kodwa ubunayo usuphuphile usumphuphe nje athi maye zoshimela ivangeli bese sondela athi awumfana lelo khuluma ngayo uyayazi uthi baba uyazi kanjani basesho washo hawu kanti umuntu wayekholwa umuntu naye ukuhlala lapho le ndawo wase yaphela amandla wase lotshwala wasenza konke akuthanda wase kwanesono ke thema seshimala lapho le ndawo wasethanda unkosikazi wakhe nabantu ukuthi beze ekukholweni mabeze lapha wasiyashintsha wajika wathi hayi ngifuni laba beze lapha wena nkosikazi ungayi lapho kaMngomezulu hawu kwangazeka unkulunkulu kanjani ngelilanga bahamba beya kosithandaza phansi ngalekho indawo kuthiwa ngawashangazo ngawasihlambisini oyinyanga bathi bebuye omama ntambama kanti useme esangweni uhlongo nenduku amshaya nkosikazi uthi awushema ushema uthi mina ngamiye kangani eyangishembe wayinje washa kuthanda wase kusukufa ihlozo haze kusini wasiyagula wagula uthe mhlawumbe uphumayo base bethubela uthi angifike khona ngiyothandaza mangifika ngiyothandaza uthi hayi mfana ngizothandaza ngisiza hlambulu asakhulumeki ngithi baba kwenze njani ngithethe waphuma ngalo sikhathi ukuphefumula ngangazi ukuthi ithethelwa kanjani uhlambulula kwenze njani kwenzeni mama kwenza wathi mama ngazi mhlawumbe noma yilo ukuthi wangishaya yini angazi wasiyahamba mhlawumbe sambeka khona lapha kwala kule ndawo kwaphela insukwana noma mhlawumbe ivike lodwa wasefika uhlongo wafika njengoba eminje ngalezi khathi wabhala inkosi azongena endlini uthi hayi mama musubaleka ngize kuwena mathangibengila nayizonke la ngisize bizo lo mfana kaMngomezulu angiyele inkosi ngicela intethelelo ngiboshiwe hawu uboshiwe na ngaqamba manga lapho le ndawo kwakukhona iplaza lenkosi lapha ngase maromeni eFredville noma sekhona namanje lo muntu wasekamamanga wathi iplaza ngelakhe uthi uyobaba ukuthi aqoke imali kulo wayiqoke imali ngabona abantu bazibaba uthi ayisigebengu lesibabe samnika imali ngoba kasamnika imali baba wasekhuluma intombi ngobaba wakhuluma nje baba uShembe wandiza kwaba nje washo ukunika kuthandayo uthi ngiboshiwe ngithema ngifike ekhaya wathi wena hlonga ngeke ungene lapha ngoba unamanga qamba amanga inhliziyo yakho yimbi awuzungena uthi ke unkosikazi pho baba ngenze yawuthi hamba ufuthe umuntu ahamba fanele ngicela into lokushela ngoba ungibophile ngendaweni embi ngikhe ikloti nasema toilet ngihlala lapho ubusuku nemini ngiboshe kulojele njengoba lapha nje ngithenga ngizokuthi ngisize hamba ufike ningibike umshaya ukuthi ngibushe sahamba ngihamba ngithatha umuntu mama nombaba omunye wakho sahamba sekuphambili safike sebuyela inkosi ithi inkosi ngizokwenzani ngohlongo ngohlongo akafunanga ukukhuzo angithi bengisonda naye ngithi yebo nkosi bese singasonda sebeseshintsha ngoseyeke kodwa ngenzeni ngayo uyamdabukela yena ngathi inkosi bengidabata hayi yena wathi hayi mina asize umkhipha lapho eboshwe khona wathi futhi nawe yiyeke indaba yakhe lapha kimi lase liyashintsha izulu niyalazi izulu mhlawumbe lashintsha kanjani lashintsha ngeze ngigodola namhlanje hlongo ngiboshiwe hlobo zami nkosini kuzofika abantwana bakhe ngoba unyaka lapho sekona inkosi inyanga yezulu ngingasababoni ibhungu selikhulu lafika lizokunikela uyise ngalithatha ngalikhonzela enkosini ma lithi liyanikela u100 ithi inkosi hayi ma inkosi ingavanga ivume nama ngwamukela u100 wakho
maye inkosi ingabange vume nama ngiziwamukela 100 rand wakhe miyeka hlala lapho la ihlezi khona waqamba amanga wakhuluma kabi hlobo zami nkosini masisoke ulimi lwethu akuthi masikhuluma siziqoqe noma ngabe uyazi ukuthi khuluma kakhulu ngomfowethu iyabuya mfowethu uyabheda mawuhamba kanje uyeke lokho asenze nje musu ukukhuluma kabi ngomunye umuntu akumbeke uthatha umuntu uyombeka eziko umfake ekhanda emlilweni uma ngisuka manje ngiyokhuluma ngalanga umfundisi ngithi ngiyokhuluma enkosini inkosi ungithi unje ngithi abe njani khona uma ngabe ukwenzile kokubi sengemkhokhele yini kumfowethu kuyeke lokhu ungaphindi ukwenze akwenziwa lapha ekhaya angehlule ngibize nabanye sihlangane simkakhe hlobo zami nkosini ngithangime ngalamazwi Nkosi enkulu esephakameni ithi walokho baba ngelapha kusilona elethu sifisa Nkosi ukuzwa elakho izwi ngibonge Nkosi amakhosi ukuba ngiphamando bangime phambi kwakho ngalamazwi Nkosi ngicela manje Nkosi yamukele umsebenzi wayo Nkosi amakhosi Siyabonga amazwi amnandi esesiwathole kumfundisi wenkosi inkosi zimbusise Bethu baba ngibika nabantwana bakho baqhamuka kuzinkalo ngezinkalo bazokudumisa kepha baba abanye babo beze nensizi zalapha emhlabeni beze baba nethemba lokuba uzobasiza ngicela Nkosi ukuthi uma bezibika sikubemeza usiphendule benzele baba konke abakhala ngako konke lokhu ngikucela ngesandla somprofeti Shembe manje kuze kube phakade amen